Asibingelele kuba buweli be-Transformation Live. Kunodaba olwake ngicabanga ukuthi 3 weeks back olwake alodwa kudaba onjalo ziningi. Udaba olwenzeka lapha eBhalito la khona enye insizwa taxi driver eshayilisane kabe emgwaqeni nomunye umfo behamba ngemoto encane, so bashayilisana kabi, kushuthi basebethethisana lokho kuphendulana abantu mabeshayilisane kabi. Emva kwalokho taxi driver wayese esejema lemoto encane. Lensizwa yemoto encane ngathi iyayihamba nentombi, ngathi yayihamba nengodosi yayo, kodwa yayihamba nopartner wayo, yayihamba nentombi. Mayejema utaxi driver ejema lensizwa, ebese yehla utaxi driver afike utaxi driver kulensizwa yemoto encane, afika ayishaye ngempama. Lukhona nje lolu daba ngalibona abaningi belibhalile. Efika utaxi driver ayishaye ngempama le ndoda, ayishayela ukuthi imdrivisa kabi, shuthi badrivisene kabi. Mayishaya ngempama ebese flathela. Le ndoda le ehamba nentombi yemoto encane vele idonsa isibhamu sayo imdubule lo taxi driver vele ashona. Ngesikhathi eflathela ebhekele vele ikhipha isibhamu imdubula vele ashona. Emva kwalapho ke yaboshwa le ndoda. Ngoba into entsha ngicabanga ukuthi vele alikafike esiphethweni icala liselisha. Maningi kamakhayisi afana nalana. Ngiyakhumbula nje nangakithi ngake ngakhuluma le kwaNongoma endaweni yase Nyogoli. Mawungena eNyogoli ubhekele ngaseyimpakaneni mawungena ubhekele ngasoSuthu. Kune bridge lapho elu one way, shuthi uma imoto iqhamuka kanje zizohlangana, mayizohlangana ziyalindana, so kuya ngokuthi iphi ifike eqala bese iyedlula lenenye ime ngale ilinde. Lithe uba lide leli bridge, enye ima ngale bese ziyalindana imoto mayizodlula. Kwaxabana insizwa lapho, kushuthi zathi mayiqhamuka nale eqhamuka ngala ngemoto nale eqhamuka ngale ngemoto zavele zangama, ayikho eyamayo, zavele zahamba zombili zazohlangana phakathi nendawo kanje. Lincane leli yabridge linela nje imoto eyodwa kuphela. So mayihlangana phakathi nendawo kwase kuba ukuthi akekho manje akekho manje ofuna ukuhlehla ededele omunye. Bagcina sebephosana ngamazwi. Kwagcina lo omunye ekhipha isibhamu edubula omunye washona. Kubangwa lokho nje. Awungitshene nje kulolu daba lwaseBhalito ukuthi sengaze kuphuma umphefumulo womuntu. Kuphume nje umphefumulo womuntu ngokuthi umuntu umdrivise kabi. Hayi ukuthi imoto ayishayisene, cha, ayishayisananga. Umdrivise kabi nje, sengaze kuphuma umphefumulo womuntu. Lensizwa nje ihamba nentombi, ihamba ngemoto, angazi isebenza apha, angazi nezingane ezingake, angazi ukuthi ibhizi ngane empilweni. Kodwa into esikuyona, iminyakanyaka esikuyona nje manje, einkantolo, ngoba isizoba ukudla kweinkantolo. Kungahamba kuhambe futhi angiphathi ke lesi sibhamu ukuthi asikho emthethweni, ukuthi angazanga lesi sibhamu semthethweni noma asikho emthethweni. Kodwa inyakanyaka esifake kuyona ngokukhipha isibhamu edubule lomuntu efe, nayo angicabanga ukuthi yayiplanile ukuthi izongena kule nkinga. Into ke ebheda ngesehlakalo esifana nalesi, udriver ubengaphethe lutho, wayehla washala insizwa ngempama, wayeseyahamba lensizwa yamdubulisa eflathela.
ngokwasenkantolo sekuyicala lelo. Ungaluwina nje umuntu uzoba nommeli ohlakaniphile, kodwa ngokwasenkantolo sekuyicala lelo. Ngoba that was not a self defense. Not at all. Sekuyicala lelo. Ngoba enkantolo bazobheka ukuthi inkantolo isebenza ngenye indlela, hayi thina lesisebenza ngayo. Inkantolo izothi wena ngoba lo taxi driver wehla wakushaya ngempama wayeseyahamba, wena kwakufanele usuke lapho uqonde police station uyovula icala lokuthi usekushaya ngempama lo. Of which leyo nto leyo uyayizo avoida izinto eziningi, including nezindleko zokukhokhela abameli njengoba isihamba amacala nje le ndoda. Kodwa ke singabantu abamnyama ngazi ukuthi singayifunda kanjani lento. Angisho ukuthi nabelungu I don't care with the white people. Vele abantu lawo ma incidents anjalo uzowathola a very few maye khona kubelungu. So ngikhuluma abantu abamnyama ngoba yibona abatholakala seyigamekeni efana nalezo. Uyazi ukuthi uma ususejele usuhlezi kade uboshelwe icala elinjalo, ugcina usuyibuza ukuthi kodwa ngempela ngoba lo muntu wayengishaye ngempama kuphela, yini eyayisiyenza ukuthi mina ngikhiphe isibhamu ngimbula ngoba wayengishaye ngempama kuphela futhi angaze ngizwe nanobuhlungu bokuthi sengivuvukele sekunja, akaze ngizwe lutho. Yini eyayisiyenza ukuthi ngimbulale? But intukuthelo yangaphandle ungazange mina nje nami ngangingasikhipha isibhamu ngidubulele yandoda kube ngangakaboshwa. Mhlambe ngangingakwenza lokho ngisiphethe isibhamu, ngangingasikhipha ngidubule. Kodwa sengiboshiwe ngangeke ngisakwenza noma kuthiwa ngangisiphethe, ngangeke ngisakwenza ngoba umqondo engaphuma nawe ejele wokubuka izinto ngangasayibuki ngaleli yaso. That is why uzongithola isikhathi esiningi ngihambela indawo ngikhuluma nje ngendlela ngikhuluma ngalendlela engikhuluma ngayo ukuthi bafowethu ake siba surprise abantu. Nale ndoda nje kube mhlambe yayisibonile ama podcast ethu, yayizokhetha ukumsurprise lo taxi driver, yayizovele ethi noma ishaye ngempama ebese ingaphindiseli, bese ihamba futhi ingavuli ngisho icala ngoba kwakuyobe sekuphelile. Kodwa ngenxa ukuthi isimo noma lama podcast ethu ayikazi wabone sikhuluma ngalezi indaba, he missed out. So angazi ukuthi angazi noma abantu bangizwa yini kulento. Angipreach bona ubugwala, angipreach bona ubugwala, kodwa ngishumayela ivangeli lokuthi ngiyoke ngikhulume ngobugwala ngelinye ilanga ukuthi ubugwala yini. Hayi lokhu thina sikwaziyo. Angithi thina isikhathi esiningi emakhaya sazi ukuthi ubugwala ukuthi umuntu mayekushaya ngempama bese uyathula ungaphindiseli or ungadukhiphi isibhamu umdubule, sazi ukuthi lokho ubugwala. Mhlawumbe ngeke ngikhulume ngobugwala ukuthi yini ngoba thina sazi lokho kuphela. So siyacela ukuthi abantu endabeni esikhulumayo nesicaphunayo lapha nalapha la isuke ezenzeke khona kube khona isifunda basitholayo ngazo ngoba ziyobasiza ngelinye ilanga. Sibonga kakhulu.